Now uhlala la eduze akukho kude kakhulu kwakhe, so njengoba sisihlala lana kulula umbona. Alright. Siyaphila mfethu. Ungcono ke nathi siyaphila. Asina choice. Kodwa nje kuningi mfethu. Utheni nini msungulu? Hayi umsungulu phela ngagcina njengalesa sikhathi sihamba. Yesazona nje isikhathi mase siya right. Kade ngigcinile Mzumbe, ngagcina nje ngalesi sikhathi futhi ke manje njengoba efika anginayo imoto zami ifile zonke. Yeah, nokuthi phela your whole life is there. Yes, manje. Yeah. Kusho ukuthi nje yabona ngoba naku kube nalento ye number 5. Yeah. Abantu ke beyamixa indaba le ehlukahlukene iningi. Ubona ngazi ukuthi sihambile Because of number 5. yeah. Kanti mina vele nje ngasemina sisinawo ngazi decide kudala njengoba ngangitshela ngisuthi hayi umuntu wakho nje ngithathe ngoba ngangibona ukuthi unosakane indaba nayo ukuthi kuphelani nabe ningazi. Uvele uthule nako umuntu uzakusiza waphela manje mase sikubona ungekho right siyasingakusazi thina ukwenza kanti kuningi Into enza ngingayo ukuyoreport ekhaya uma umsile engangiphathanga kahle. Ingoba ngenzela ukuthi nje ingabe abantu basekhaya bakuthanda ukukhuluma. Kodwa akusho ukuthi abakuboni uwrong. Ngenzela naye. Kunjalo ngoba sengiresolve thina sisala sibuhlungu kanye naseniba right. Kahle nje mina ngikhona nje lapha kamsele nje ngephutha ukuthi ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Kwesinye isikhathi ngifile as if wasted isikhathi sami. Mhlambe kwakufuze ngabe ngireversile nje back fast. I think mina ngathatha decision wrong ngokuthi ngibuyelane nomsebenzi. Injani-ke manje relationship yenu? How are you solving this issue? Ngoba phela at the end of the day khona iy'ngane sakhona nabazukulu manje. Umuntu uyabhala ngangeke ngizale kakhulu angizoba nempumelelo mhlambe kuphela. So they Ngakwazi ukuzireverse ingane. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngabe yenze into enjalo ngabe mhlambe fanele nina lapha phezulu njengey'nhloko zalomuzi nibe right. uyazi ukuthi mina sesinawe ngoba nakho nginey'ngane. Mina ngizoba nendaba ney'ngane. Kodwa uyazi ukuthi umuntu wesilisa kulula ungabi nandaba ngoba unezinye iy'ngane unabanye abantu. Usekuqalile mhlawumbe ukukuveza ukuthi akanandaba nalezala ekhaya. Ngakhe nganenzathi no-right kuzona. Kodwa ezinye izinto ey'qondene nathi wenza ngithanda uyangenza. Ezinye izinto nje sengingenile lapha endlini angibanga happy. Ngaba ne-feeling yokuthi nje uthenga indlu. Ngazi ukuthi ubethenga indlu nje ngoba nakithi yabo ngiqeda icala kanti ngisuke lowo. Ngesikhathi nje ekhaya kangade ngingaphathekanga kahle. Ngahlala khona. I was protecting my health ngaleso sikhathi. Kwaba ukuthi ngicabanga ukuthi ngiyakhumbula ukuthi isikhathi engasuka ngasekhaya waba ilisana uma ngabe umusa esephile msomo Bese yanje Ngesikhathi egula uMthombeni wa-discharge and then he went straight kwaMacele esiphaki wahlala khona. That time mina ngangiyi-sociable vele. and uyakhumbula amazwi ami khona la ekhaya uchazele ukuthi uza kwami umina unkosikazi wakho lo amfice khona la ekhaya ave ukuthi uyabona indaba wathi hayi uyalwa uthi lathi-ke awukwazi bonani ukuthi ngithini ngoba vele bengekho sonke isikhathi ekade ngabe uza kwami ngaso bekuyisikhathi sabo. So ngoba sawususile akusena choice sekumele uze ngoba wena ungisukelile wangisusa. Bonani ke phela ukuthi ngenza njani ngeke uze kwenzeke nami lokho. Nami ngikhuluma lokho ngoba naku ngitshela ukuthi usho unkosikazi wakho. Nami ngikhuluma njengonkosikazi wakho. Ake angazi ke bathatha nababekanaphi kodwa wenza. Mase kudlala ishow
kwaba ukuthi akwazi ukuthi ngiqhamukaphi ngoba bona beplana lobathathu mase ngiqhamuka mina ngiqhamuka sengifika njena sengifuna umusese kwami. To see umuntu eselwa nami but mina ngazi ukuthi ugodukile ukubo ivele yangidida because as much as besiplana still 3 kuyimina uMakhumalo uMacele because yena bekubo. Kodwa lesikhathi sisesibhedlela bengikhona ngafonelwa ngunkosikazi kaMusa. Ngesikhathi ukhokhelwa ibill bengikhona ngunkosikazi kaMusa. Kodwa ngoba ubedelela mina, that is why kade sho kanjalo. Ngokugcinena kwethu sagcina sixabene noMacele. Sangaba right kanjalo. Kwasiqhamuka manje sesiyohlangana bekunento eyitherapy. But ngibonile ukuthi lesikhathi sibesincane 14 sisonke. Sibesincane when it's let's good kodwa ngiyabona ukuthi ingane ikwanele. Mina vele angiyenisekile ngezinye izinto. Ngithole into eziningi zokuthi kuthiwa mina abanye abantu bazokuthi umsana ngamphoqa ukuthi angithengele. Leyo nto ngiyithole off camera. But abanye angisi nabanye nje bathengele imizimba. Wena waphoqa masekuthini? Angazi-ke kodwa into abayitshelwayo beyitshelwa. Angazi ukuthi-ke why kuzoba nenkulumo enjalo noma yena uma kuwukuthi uyena uyisho njalo ukuthi why uma ngabe ukuthi uyena uzokhuluma iphutha njalo ngoba ngine-message. Muhle umuze uthengile and I do appreciate it. But khona izinto ezidinga ukuthi isura uMusa. Musa mangabe ngikwenze wrong yini wami I'm sorry. Ukuze uphile otherwise angeke uphile depression nje. Mina nongishona nje mina ngikhalela angifuni ngibize. Angifuni ukuthi ke lapho. No. Hayi. This is Hayi. Angithandi ngisho ukufihlwa khona emzungu. Zange baze bangiphathe kahle. So why manje uzofuna ungiphatha kahle wena sofuna ukufihla khona. Ungakwazi ukuthi ngiyaxolisa. Delele icele lonke. Hayi Nkosi. Usulahlitha kuhle. Angihlitha la. Usanje ungathemba ukuthi ngekusala lutho. Hayi mina sisinawe ngiright mhlambe mhlambe Wena usafuna kulungi. Hayi noma ngangalungisi siphilele impilo esiphilayo ingane sakhe kulungile. Angaloke naye angafuni into eziningi kumina angaloke efuna ukulala nami. Hayi ngeke. Hayi bambe lapho phela ushadile. Hayi yazi ukuthi makudiniwe yonke into ngikutshela uvanibe off manje ucanga ukuthi mina ngizobe ine-interest yena ukusho ukuthi madoda ngizofika ungeyisi yambama lana uzothini sesabangani masesisempedeni Jesu hayi kunzima wonke esifazane. Ngikuzwile sisi ngizwile. Kodwa-ke uzoba right. kodwa-ke ngeke ngifuna ukujwayelwa kabi. Kasho ngasho uthola ngendlela. Vele ezinye izinto zisilunga ngendlela. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Listen, I have to post this for you guys, but tomorrow morning that's when I'm gonna be able to do a full review because it's gaga. So now we're gonna be going it's too much. We're gonna go through to UMacele and a child issue ukuthi uMakhumalo nengane kusho UMacele. But anyway, for now, let's watch this and please leave a comment because first thing in the morning we are going through with the full review myself. And before I sleep, maybe let me just post the clips of claims of that Umakhumalo has a child and UMacele is going through it. Akahleki ugele namhlanje shame.